Ngiyabingelela bazalwane kwelihle igama lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga kakhulu ukuphinde futhi sihlangane nangalesi sikhathi. Kuyintokozo bazalwane ukuthi sihlanganyele esidlweni sezwi likaNkuluNkulu. Siyambonga ubaba wethu kakhulu ngegama lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Umusa kaNkuluNkulu bazalwane ukuthi sibe nethuba elihle kanjena la sihlanganyela khona esitsheni etafuleni lenkosi sidla isinkwa saphezulu izwi likaBaba uNkulunkulu. Bazalwane ngifisa ukuthi ke kule video sibuke lento kaBaba uNkulunkulu esebenza. UBaba uNkulunkulu uyasebenza. Egameni likaJesu thina esikwaziyo sazi ukuthi uNkulunkulu uhleli nje esihlalweni sakhe sobukhosi. Mhlambe masifunde ezinye izincwadi zeBhayibheli kuyakheka kuvela ukuthi uBaba uNkulunkulu uhleli esihlalweni sobukhosi. Lisho njalo vele izwi, kunjalo vele. Kodwa ke ngifisa sibike lolu hlangothi la inkosi uJesu isimvulela khona mayikhuluma nabaJuda beyi-accuser beyimangalela ngokuthi uJesu uphula umthetho weSabatha. uJesu ukhona ayivezayo lana evula umqondo wethu. Sizofunda ke bazalwane ngokaJohane chapter 5 uverse 17. ngokaJohane chapter 5 verse 17 egameni likaJesu. Kufundeka kanjena ke. Jesus answered them, "My Father has been working until now. He has never ceased working, and I too am working." Sivamile ukuthi sigcizelele noma sikuchaza ukuthi uma ngabe singena embusweni kaNkuluNkulu ngokukholwa inkosi uJesu Kristu sisindiswa. Njengokusho kwenkosi uJesu ukuthi umuntu ofuna ukuzemva kwami akazidela athabathe isiphambano sakhe imihla ngemihla ngilandele. Othandayo ukuzemva kwami. Sisuke singena ekuphumuleni kweSabatha laphakade. Igama elithi Sabbath lisho ukuthi ukuphumula, rest. Uma ufunda incwadi kaGenesis into chapter 2 uqala lapha kuverse 1 mangaphosisi bazalwane. Uqale kuverse 1 wehle. Lithi uNkulunkulu wasebenza insuku eziyisithupha edala umhlaba. Waphumula ngosuku lwesikhombisa. Wangena eSabatheni. Waphumula uNkulunkulu. Ingqondo yethu ibamba lokho ukuthi uNkulunkulu uphumule. Mhlambe kwesinye isikhathi mhlambe ngenze ukuthi imicabango wami wena owakha unjalo. Ukuthi makukhulunywa ngoNkulunkulu ohlele esihlalweni sobukhosi kwesinye isikhathi bengiba nomcabango ukuthi ngimbuka uNkulunkulu ehleli ngekho into ayenzayo. But uJesu Kristu ovele ezulwini okuyena othi engikwenzayo ngikubone kuBaba ngikuthathe kuBaba. Usivezela uhlangothi lokuthi uBaba uyasebenza. Asiphinde futhi uverse 17 John chapter 5. But Jesus answered them, who? Jews. My Father has been working until now. He has never ceased working. uBaba wami ubelokhu esebenza njalo kuze kube manje. Akakaze ayeke ukusebenza, akaze ame ekusebenzeni. Uyasebenza. Usethi ke uJesu, and I too am working. Ngifunda from Amplified Bible bazalwane, Amplified version. Ngayidownloada ngitholela ukuthi ama-amplified awafani le engayidownloada bazalwane. Uthi ke uJesu ke nami futhi ngiyasebenza. Udaba lusuka kuphi? Indaba isuka kuphi? Ingxoxo isuka kuphi? Isiphi isimo okukhulunywa phezulu kwaso la? AbaJuda ba-accuse uJesu ngokuthi uyasebenza ngosuku lweSabatha. Nabo kusho ukuthi babe nokucabanga okwakuthi akufane nokwami ukuthi uBaba uNkulunkulu usekuphumuleni
ngoba ngosuku lwesikhombisa waphumula, wadala umhlaba namazulu iy'nsuku eziyisithupha, wadala umuntu ngosuku lwesithupha. UGenesis chapter 1 laphana. Then-ke esedale konke wagcina ngomuntu, then ngosuku lwesikhombisa waphumula. That is an eternal rest, ngoba lokhu usuku luka-8 okuthiwa uNkulunkulu waqala phansi futhi waqhubeka wasebenza, akuveli lapho kuGenesis. So-ke uma uzofunda ngapha Genesis uzohamba nomqondo ukuthi uNkulunkulu ngosuku lwesikhombisa waphumula, and that was an eternal Sabbath, eternal rest. But inkosi uJesu lana izosivezela ukuthi ubaba akazayike ukusebenza. Ubaba ubolekho eqhubeke njalo, ubaba usezulwini esebenza. Naye inkosi uJesu abalindele ukuthi ngosuku lwesikhombisa kufuneka bephumule, usuku lwesabatha umgqibelo. uJesu akaphumuli, uyasebenza. Uthi-ke uJesu-ke mawufunda ezinye incwadi, engikwenzayo ngikubone kubaba, engikukhulumayo ngikuthathe kubaba. So ubaba uyasebenza kalokhu, nami ngilengisa yena ngiyasebenza. uJesu umazi kahle ubaba. Uzathi kumaJuda laphana yona incwadi kaJohane usenkhohluthi chapter 1. Uthi mangingathi angimazi ngabe ngumqambi manga njengani. Ngiyamazi ubaba, ngimbonile. So-ke uJesu yonke into ayifundisayo ufundisa lokho anikezwe khona ubaba. Sizozwa kwamanye amavidiyo masiqhubeka sifunda, sizowavula amavesi kanjalo. Manje uJesu usivezela isithombe la sokuthi ubaba uyasebenza kuze kube kalokhu. Uthi-ke uJesu naye-ke uyasebenza. Ithini-ke lento bazalwane? Ithi thina-ke sisemhlabeni sifunda kuJesu Kristu. uJesu Kristu akufundisile nakwenzile ukubone kubaba uNkulunkulu ezulwini. Kusho ukuthi embusweni kaNkulunkulu ukhona umsebenzi, kuyasetshenzwa. Kuyasetshenzwa embusweni kaNkulunkulu. Izikhonzi zasembusweni, abantu ababuswa uNkulunkulu, abawumbuso kaNkulunkulu. Umbuso kaNkulunkulu abantu ababuswa uNkulunkulu. Bayasebenza embusweni kaNkulunkulu, basebenza ngendlela kaNkulunkulu. Inkosi uJesu esho lokho. Ngiyacela umoya ongcwele akulekelele. So-ke besingadingi-ke bazalwane ukuthi sizihluphe, sizixake ngendlela yokusebenza kwezwe. Whereas ukhona ukusebenza embusweni kaNkulunkulu. Ubaba uyasebenza, njengoba ngikhuluma nje usemsebenzini uyasebenza. Inkosi uJesu iyasebenza. Umoya ongcwele uyasebenza. Nathi-ke thina sizikhonzi ezingabalandeli bakaJesu Kristu ophilayo, abafundi bakaJesu Kristu, abantwana bakaNkulunkulu ophezulu konke, kumele sisebenze. Right? Uma ngabe uvula uchapter 11, yena uJohane chapter 11 uverse bani, uverse 9. Uthi uverse 9, Jesus answered, "Are there not 12 hours of light in the day? Anyone who walks in the daytime does not stumble, because he sees by the light of this world." All right? La uJesu futhi uveza olunye uhlangothi. uJesu uveza ukuthi usuku, ukukhanya emini kuna 12 hours. Umuntu ohamba emini akakhubeki ngoba uyakwazi ukubona ngenxa yokukhanya kwelanga, ukukhanya kwasemini, daylight. So-ke khona ezinye incwadi futhi ebuye iveza ukuthi-ke uJesu uyakuveza ukuthi simele ukusebenza kusakhanya. Lapho usuke engasakhulumi ngokukhanya lokhu kwelanga kwasemini ukuthi kuyasekuseni kade kusebusuku, kuyasekuseni kungena ukukhanya kuze kube ntambama. uJesu usekhuluma ngokuthi as long umuntu esaphile senethuba kumele ukuthi asebenze. Ukuphila uJesu ukuhumusha kuwukukhanya, esinikezwe ithuba lokuthi sisebenze. Ngoba siyeza isikhathi sobusuku. Ubusuku lapho uma ufunda lelo vesi uburefer ekuthenini isikhathi lapho usudlulile emhlabeni osufile, ngeke usakwazi ukusebenza umsebenzi kaNkulunkulu ngenxa yokuthi usudlulile emhlabeni. Singakakhulumi ngokuthi-ke uma ngabe ufela embusweni kaNkulunkulu, ufela entandweni kaNkulunkulu, uyohlala kwasomnene sababa uNkulunkulu, uyohlala nobaba uNkulunkulu oqhubekayo esebenza. And siyeza isikhathi emhlabeni omusha nezulu elisha, kuzobe kumanejwa, kubuswa amazulu omhlaba, kuphathwa
kuconductwa ama-affairs ombuso kaNkulunkulu eternally. That kuzobe kuwumsebenzi, kodwa futhi sobe sisesabatheni siphumule, kodwa futhi kuwumsebenzi. Siyabonga kakhulu bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu. Ukuze ubone ukuthi nathi siyadingeka ukuthi sisebenze, ake sifunde Romans chapter 6 verse 19. Romans chapter 6 uverse 19 wakhona ufundeka kanje egameni likaJesu. Verse 19. I am speaking in familiar human terms because of your natural limitations, your spiritual immaturity. Spiritual natural limitations means your spiritual maturity. For just as you presented your bodily members as slaves to impurity and to moral lawlessness, leading to further lawlessness, so now offer your members, your abilities, your talents as slaves to righteousness, leading to sanctification, that is being set apart for God's purpose. Njengalokhu ninikelile amalungu omzimba wenu ukuba abe izigqila zokwenza okungalungi and okuholela esonweni, manje nikelani ke seningabantwana baNkulunkulu, nikelani ke lawo malunga futhi lawo ma-members of your body, then nisebenzise amandla enikezwe wona namakhono amathalente enikezwe wona ukuba nibe izigqila ke manje zokwenza ukulunga okuholela ehlanjululweni. Then okusho ukuthi uma seni-sanctified nehlukaniselwe uNkulunkulu icebo lakhe, nihlukaniselwa icebo likaNkulunkulu. Kumele manje nisebenze ukulunga, nisebenzele ukulunga. Ngawo lama members ekade niyizigqila nenza ukungalungi, nisebenza imisebenzi ongalungi. Manje leyo mzimba yenu, lawo malungu omzimba wenu asebenziseleni manje ukwenza okuhle ukulunga kukaNkulunkulu okuholela ekutheni nibe sanctified, then ke okusho ukuthi niyahlukaniselwa, that is being set apart for God's purpose. uNkulunkulu unelakhe icebo, unelakhe plan, unelakhe target, unelakhe goal, unelakhe injongo. uNkulunkulu unezakhe izathu zokusindisa. Njoba sisindisiwe kufuneke kube nento esizoyenza ngokwentando yakhe, ngokufisa kwakhe, ngokuthanda kwakhe embusweni wakhe, njengalokho esisindisele embusweni wakhe. Manje kumele sisebenzise ke manje amandla, the abilities esinawo, kanjalo nama talents esinawo, sisebenza ngamalungu omzimba wethu, senza ukulunga ukuthokozisa uNkulunkulu. Kuyasetshenzwa bazalwane. Leli verse ngilifunda from Romans chapter 6 verse 19 kwi-Amplified version, ukuthi simele ukusebenza manje ngamalungu omzimba wethu, sesingasasebenzeli ubumnyama, kodwa sesisebenzela ukukhanya, sisebenzela imisebenzi yokulunga esihlukaniselwe yena ukuba siyenze ngokwecebo likaNkulunkulu. Lokho ebengifuna ukuveza bazalwane kule video, kwelihle igama lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Ngiyabonga kakhulu, ngiyakhotha uNkulunkulu Moya Oyingcwele uzokusiza akucacisele kakhulu lokho engifisa ukukudlulisa, ukuthi bazalwane uBaba osezulwini uyasebenza kuze kube kalokhu. Lokho kusho ukuthi nathi simelwe ukusebenza. Siyasebenza bazalwane. So ke awukwazi ukuthi usebenze uwedwa, usebenzele imibuso emibili yahlukene. Isona sizathu esenza ukuthi uJesu abakhipha abantu ezweni, athi nginikhiphile ezweni, aningikhethanga mina nginikhethile. And ngithe manginifundisa intando kaBaba uNkulunkulu, izwe lanizonda. Linizonda ngoba seninemfundiso, ninama-instructions, ninama-commands ombuso kaNkulunkulu azoniholela ekutheni nenze intando kaNkulunkulu, nenze umsebenzi wombuso kaNkulunkulu. Uma senenza umsebenzi wombuso kaNkulunkulu nihlele emhlabeni, kodwa nihambe ngendlela yasezweni, anisebenzi ngendlela yasezweni, anicabange ngendlela yasezweni, anifundi ngendlela yasezweni. Ngoba manje senizelwe embusweni kaNkulunkulu, seningabantwana bakaNkulunkulu, senisebenzela umbuso kaNkulunkulu. So izwe liyanizonda-ke, alinithandi. So ke bazalwane, simele ukuthi sithathe isinqumo
sokushiya embusweni wezwe, embusweni walelizwe, umbuso obumnyama oholwa usathane, sisebenzele umbuso waNkulunkulu ngokupheleleyo. Njengoba ngike ngakhotha nje ukuthi iNkosi uJesu khona lapha ekhothe khona ukuthi imele ukusebenza kusakhanya. Nathi bazalwane simele ukusebenza kusakhanya, simele ukusebenza sisaphila, simele ukusebenza sisenethuba egameni leNkosi yethu uJesu. Ngiyabonga kakhulu bazalwane, ilokho bengifisa ukusho. Amen.